Ngiyabingelela bonke egameni lenkosi yethu uJesu. Sizodumisa egameni lenkosi yethu uJesu. Emva kwedumiso ngizocela uMamiyo esivulela ngomkhuleko egameni lenkosi yethu uJesu. Haleluya. Sizohlabelela bazalwane. AmaZulu. Ayababaza, ayababaza amaZulu. Ebubukhulu. Sisha amaZulu. Onamandla wonke noyise wenkosi. Zinyawo kanye zandla zami, zandla zami kanye zandla zami. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane osenzele umusa ukuba silako umusa. Lithi izwi sikhuluma phezu ukuthi masizamele ukuthula. Ngiyambheka nje uNkulunkulu ukuthi uyasifundisa ngey'ndlela zonke, uyasitreyina ukuthi ey'nhliziyweni zethu masingaxokozeli, sizamele ukuthula. Ngibuka nje umusa kaNkulunkulu osithathele ezazisafika la sikhona, umusa kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi nendodana nofakazi. Lesi sikhathi ndoda indawo yofakazi 5 minutes. Ngicela nje ufakazi obe u-5 u-5 minutes egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Inyanga ikhona ogama inyanga enkulu, inyanga enkulu ogama Jesu Kristu inkosi. Ngizocela basekhona abanye ofakazi, sizoma nje ngosuka masesiphelele so-5 uma bengekho-ke kulungile egameni lenkosi yethu Jesu. Inyanga.